wami egameni likaJesu. Because uma sisindiswa bazalwane asisindiselwa thina sodwa egameni likaJesu. But usindiswa kwethu kuba usizo nasemndenini esikhulu egameni likaJesu. We should become a light bazalwane njengokusho kwethu ukuthi thina sikukhanya kweso egameni likaJesu, thina siwusawuti umhlaba. La ukhona kufuze kube nomehluko ukuthi wena ukhona umntwana kaNkulunkulu uyakhona usindisiwe. Ngoba noJesu bazalwane asimshemi ngalutho kodwa sihamba naye yedwa sinanendaba egameni likaJesu. Because uma sisindiswa bazalwane asisindiselwa thina sodwa egameni likaJesu. But usindiswa kwethu kuba usizo nasemndenini esikhulu egameni likaJesu. We should become a light bazalwane njengokusho kwethu ukuthi thina sikukhanya kweso egameni likaJesu, thina siwusawuti umhlaba. La ukhona kufuze kube nomehluko ukuthi wena ukhona umntwana kaNkulunkulu uyakhona usindisiwe. Ngoba noJesu bazalwane asimshemi ngalutho kodwa sihamba naye yedwa sinanendaba.